Simbingelele sinamukele ohlelweni letholusha lapho esihlaziya khona imithetho. Igama lami Mnotho Isibongo Ungcobo. Lona ke bafowethu episode 7 lapho sihlaziya khona imithetho yokuzihlonipha. Yes, namhlanje sihlaziya imithetho yokuzihlonipha. Ngoba njengomuntu ophilayo kumqoka kubalekile ukuzihlonipha nokwazi ukuhlonipha abanye abantu. Ophila nabo nophilisana kanye nabo. Asingeneke kwa namhlanje umsebenzi. So namhlanje sihlaziya imithetho yokuzihlonipha. Number 1 wethu uthi iba usizo ebantwini kodwa ungakhohlwa awakha amaphupho. Zakhala isu ngedlala. Bafethu lana number 1 wethu sikhuluma ukuthi iba usizo ebantwini kodwa ungakhohlwa awakha amaphupho. Ake siqale la. Umuntu ngumuntu ngabantu. Lokho ngeke size sakuguqula, lokho ngeke saze sakuphuca umuntu okushoyo ngoba kuyiqiniso sonke siyakwazi. Kodwa inkinga iqala lana. Uma ngabe usuzobeka kakhulu imfuno zabanye abantu, uwakhohlwe awakha amaphupho. Inkinga ke leyo, isifo ke leso engisilaphayo ke la kwalomthetho lo wokuhlonipha ukuthi bafethu konke okwenzakalayo iba umuntu ozijwayeza ukuzibeka kuqala. Uma uzibeka kuqala kukhombisa ukuthi uzicabangela wena wedwa cha. Kusho ukuthi uyakwazi ukumqoka kuwe nokufika kuqala. Kuhle ukuba usizo kubantu kodwa kumele ubone nala khona usubambezela izinto zakho ngenxa yokulandela igama lokuthi umuntu ngabantu. Lezo leyo nto ungangizwa kabi. Kuhle ukusiza umuntu kumqoka kubalekile. Kepha kuyinkinga uma ngabe sekukwenza ulibale awakha amaphupho. So kwazi ukubona ukuthi lo hambo olihambayo ingabe libambisene nalomuntu ofisa ukuba uyena noma likumisa ndawonye. Yes. Number 2 uthi enye into esilimaza kakhulu ukuziba ama red flags ngoba nakho enziwa abantu esibathandayo. Number 2 usho njalo. Inye into esilimazayo ukuziba ama red flags ngoba nakho enziwa abantu esibathandayo. Bafethu kubalekile ukuzikhetha. Kubalekile ukuba neyakho indlela yokuphila neyokwenza izinto. Lezo leyo nto le. Kumele uzazi ukuthi okay, u1 no2 angufuni, izathu zami zaloko u3 no4. Lezo leyo nto. Uma ngabe wena kukunelisa lokho understand. Mina njengomuntu osempilweni yakho uma ngabe ngingakumukeli lokho noma ngiqhubeka ngikwenza ngenxa yobudlelwane esinabo, ngiyabulimaza ubudlelwane bethu noma bungaphela. Lezo leyo nto le. Noma ngaphela ngowaphela kusho ukuthi kulento yabantu ababili kumele kujabule umuntu oyedwa. I-wrong leyo nto. I-wrong leyo nto. Isifo nje esibhedayo. Ngiyasigwema ke njengamanje ngiyasilapha. Ngithi yeke lento okuziba ama red flags ngoba nakenziwa abantu bathandayo. Bafethu umqoka okubalekile okufisayo nokukuwe ngaphakathi. So ungazilibalike wena nawakha amaphupho. Siqhubeke. Number 3. Number 3 uthini? Ngiyaza akukho lula kodwa phuma kumuntu ophumile kuwe. Ngiyaza akukho lula kodwa phuma kumuntu naye ophumile kuwe. Bafethu ake sekeni ukuzincikiselela ngempilo ngoba nakho singasazwani nabantu ebesizwana nabo phambilini. Yabo? Saduma zonke ke le moto. Nomuntu umphazamisi. Kodwa kulungile. Ngiyaza akukho lula kodwa phuma kumuntu naye ophumile kuwe. Bafethu ungabi namahloni okuyi-addressa into engakuphathi kahle. Ayizo leyo nto leyo. Ungabi namahloni futhi okuzidistance entweni engasakubhenefithisi lutho. Ayizo leyo nto leyo. Wena kumele ube umuntu ozaziyo, okwaziyo ukuzimela, ozaziyo ukuthi ubhekephi. Uzokwazi ukuthi izinto eziziphazamise empilweni yakho libe liyiqathaza, uyihlehlise, uyigxoshe, yabo, uyishaya kanje. Ayizo leyo nto leyo. Ngikhuthaza lokho mina. Ngikhuthaza nje lokho bafethu ukuthi singayiphoqi into mangabe ingasahambi. Uma ukuthi besizwana 2017
sakhula sabona ukuthi izinto esiyifisayo empilweni ayisafani, akusho ukuthi sengiyisitha kuwe nawe uyisitha kimi. Cha, mase uphumile kimi nami ngiphuma kuwe. Iloko nje bafowethu, futhi uyosisiza uma siyibamba kanjalo, ngoba wafika uwedwa la emhlabeni uyohamba uwedwa. Angisho ukuthi ungaphilisani nabanye abantu, kodwa kumele ukwazi ukuzibona mangabe usuzilibala wena nezifuno zakho ngenxa yokujabulisa abanye abantu. Yes. Number 4, dlala indima yakho ngokuphelele njalo osukwini olusha. Usuku liyahlelwa bafethu. Lento yokufreestyle le iyenzeka phela, kodwa ayivamisile ukuba nemiphumela emihle ngoba isikhathi esiningi uhlezi unokukhathazeka emqondweni ngoba awazi kuzokwenzakalani. Kanti into mangabe uyihlelile unaso isithombe sokuthi njengoba ngenza kanje imphumela ile, mangase kungabi yile ngiyifisayo, whatever ngizoyithola mina kimi yoba isifundo esiyongikhuthaza futhi ukuthi ngizame futhi ngobani angifanga. Yayizo leyo nto le. So zama ukuthi lento oyifisayo osukhethe wena ukuthi uzoyiqala ngonyaka ozayo, qale manje kulo 5 months osele, ukuze ngonyaka ozayo uma uqala ufika wena uyazi uzoqhubeka nokwenza into vele usuyibonile ukuthi iyaphila, nosuyibonile futhi ukuthi iyalakha ithemba kuwe ngekusasa lakho. Yabona leyo nto leyo. Yeah. So ngikhuthaza lo ukuthi udlala indima yakho ngokuphelele usukwini. Yayizo leyo nto leyo njalo mfethu, kungayi ngokuthi izinto zenza ngokuthi wena uzizwa kanjani, nje ungalawulwa imizwa. Yes, ungavuma imizwa ikulawula, ngoba mhla izinto zingenzekanga ngendlela yakho noma ngendlela okufanele wenzeka ngayo, iyo futhi imizwa yokulimaza ilibele futhi ukwenza ufilm sorry. Yabo leyo nto leyo. Empilweni ayikho into ezakalula, nayo leyo ifisayo oyibona ukuthi iyakuthembisa khona la ebheke khona ngeke uyithole kalula. So ngikhuthaza isenzo esihle nokuzicabangela. Yes, into kanjalo nje bafowethu. Simnikeze uBanweli ithuba lidlule. Siphinde sibuye la ku-episode 7 bafethu besihlaziya imithetho yokuhlonipha. La khona number 1 wakhona uthini? Iba usize ebantwini kodwa ungakhohlwa awakho amaphupho. Yizo leyo nto, ungalibali awakho amaphupho. Konke okwenzakalayo umqoka nawo. Yebo. Bese sithi number 2, enye into elimazayo ukuziba ama red flags ngoba nakho enziwa abantu esibathandayo. Sazizameni ukuthi sibe neqiniso ukuthi ube to ama morals, ube ne discipline, ube neyakho indlela yokuphila ozwana nawe nokuthandayo, akwazi ukuphilisana naye, understand futhi angakuphoqi ukuthi wenze into engeyona. Yes. Number 3 uthi ngiyaza kulula kodwa phuma kumuntu naye ongasekho kuwe. Singaphoqi ubudlelwane bafethu kakhulukazi obusibangela istress esingenasidingo nento engayindawo. Yes. Bese number 4 uthi dlala indima yakho ngokuphelele njalo osukwini olusha. So zama ke nawe mfethu ukuthi okuhlelile mfethu osukwini 100%. Uyazi uyawudedela nawe noma u60 noma u70 mfethu. Yabo leyo nto leyo. Usuku mfethu empilweni kwinwa ngokunqoba usuku olulodwa. Yabo leyo nto, ngoba nayo lo mpumelelo yokufica ngosuku olulodwa. So umqoka ukuthi wenze lokho okuhlelile osukwini nokubalekile kubo. Khuthaza leyo mqondo ke loyo. So yeah, isho njalo ke imithetho yethu namhlanje esikhombisa episode 7 esihlaziyayo. So make sure you like, comment, subscribe and share bafethu. Lukhulu liyeza. Ngibonga uma uthi ukwazile ukufika la egcineni.